Africa my continent, Africa my home. Se Africa okuyi South Africa kwaZulu. Qabulwa amaketango bopha no stop and go. Asigcine nje ukuthi umqabulo wamaketango no stop and go. Kodwa khona izimo la ubona khona ukuthi kune mafindo, kunezihibe sekudingaka la khona ukuthi ke umuntu afike asondele eduze azoqabula lawo maketango. La namhlanje nginomnewethu, nginomfowethu la eceleni kwami. Uzozisho nje ukuthi ubani bese ke esibekela udaba ahamba ngalolu buhlungu kakhulu. Udaba olubhlungu esingalifiseli futhi omunye umuntu ukuthi lwenzeke kuyena. Kodwa ke ngalena kokupholisa amaseko asingene kulona udaba. Sizozwa ngaye mfowethu sawubona. Yebo baba njani? Siyaphila mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Tshela abantu base-Afrika ubani lwehle naye. Mina nguMpilozi bangazi ngoMpilozi emakhaya. Yes. WaKwaMdluli. Yep. KwaNibela. Yes. Then ngokuhlala ngila eThekwini. Yes. Ngizamile ke ngazo zonke indlela ukuxhumana nabantu abaningi. Angikuthola ukuxhumana nabo. Ngithukile nje mangithola ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthola inamba yakho. Bona la emafonini kodwa bengilonge iGooglisha. Yes. Manje ngiyayifonela ikhole yodwa nje engayenza because ngaqale ngenza email. Shothi angazi noma ifinyelelanga. Then ngasenza ke ngiGooglisha inamba yakho. Ngayithola ikhole yodwa nje engayenza yangena wayibamba. Hey. Wayusucela ukuthi angenze something sort of udatshana oluncane. Yes. Engizokuchaza nje kulona. Izolo ke bengifisa ukuthi ungakafika izolo sungiqathe nabantu ukuthi ikhole yodwa wena kunabantu abazokutshela ukuthi bana 5 years khona abantu abazokutshela ukuthi na 5 years ngimfuna lo muntu angimthuli khona umuntu ozothi hey ngina 2 years khona umuntu ozothi hey nga 6 months khona uthi nje asengaze nga give up asibeke kusho ukuthi inhlahla zabantu ayifani okuyacaca ukuthi incingo ngiyayibamba okuyacaca ukuthi ke angikhethi ibala lami ngoba bengingakwazi ngifuna sihle kancane khona sohamba kahle uthe kukwamdluli ekhaya. Yes, kukwamdluli. Kuphi noNibele? Kwasobhengu. Umasipala wakho uba? Cishe sisebenzisa uhlabisa. Big 5. Big 5. Yo Big 5 hlabisa. Ngiyazi ukuthi nibeni ngikhohlweke nini ukuthi ekhaya uyazi ukuthi umuzi wawunomasipala umuzi une district. Ilento ngeke uzoyazi nalo ngaphesheya akayazi uyabona ekhaya kithi kukwamsweli shothi singathi umasipala lo right bese ukuthi district isizothi igama lomuzi kwamlomo yakhathaza kusemseni useyazi ke abantu ke sebeqala ukwazi kahle ukuthi ukuhlukanisa imizi yakwamsweli khona emseni khona kwafika uhlale khona kwamlomo khona kwaziwa ngendaba ngoba nje umuzi omkhulu wakithi kwaziwa ngendaba ngifuna ke nawe ungithathe kanjalo unginikeze kwamdluli yes kobani khona umuntu ezoyazi kahle likhona igama lomuzi ekhaya noma ibonge kababa phela umunye umuzi kuzoba igama lomuzi noma kube seyibonge kababa noma kwaziwa umama kulapho nje weminye imizi ekhaya nje kuye futhi noma kusemseni elasemseni elicashile elaziwa kahle kwaMangema mawuthi nje kwaMangema wonke umuntu ishingane encane ngazi ukuthi wayidayisa amajuba ngathi wayidayisa utshwala kanti akaze kudayisa utshwala ubaziwa uma wami ubaziwa kakhulu umfowethu engimelamayo ubaziwa kakhulu nina ubani waziwa lapha ekhaya ekhaya umuntu waziwa kakhulu baba. Yes. Ubaba uyinduna yenkosi. Nakho ke. Uyinduna yenkosi kwaMdluli waziwa nje ngenduna yakwaMdluli. Igama ke bagcina sebembiza ngalo bebembiza ngegama lithi uyikhukhula. Uyikhukhula? Yes. Ngabusuke ekhukhulane. Kushuthi khona lapha ebuduneni ke. Okay. Kushuthi lapha uma nje khona because nami lisha. Dada. Okay. Ngilizwe sengivele ngingala eThekwini. Ilona gama adume ngalo ke. Nakho ke. Thina ke kushuthi lana sihleli nondodana kayiKhukhula. Ubaba uMdluli oyinduna. Yes, bengenzela ukuthi umuntu wangakini angageji udaba
uthi ukuthi canti umdluli okude anti umdluli wangasekhaya right sungalithatha kodaba hamba nalo udaba lobhlungu besichaze ukuthi besenzela ibackground ukube clean ngoba thina sisuke emakhaya sazi izinto sazi kanjalo udaba luqala 2021 yes shuthi nami bengilongihlanganisa nje ngibeka ngifuna ukwakha indlu then kuthe mase kuhlangene ukwakha kwami indlu ngabiza omakhe cishe le yandlu bangakhelona uthathanga inyanga ayithathanga because kwakuyindlu enkulu yes bathe mabesebeqedile ukwakha ngagibela ngayikhaya gibela mangingaphosisi ngagibela ngoLwesine ngizofika ngibanika imali ukuthi babuye ngoLwesihlanu beze ngizobuya nabo ngoLwesihlanu oh yes mangifika okay ngibakhokhela imali yabo kufanele ngibuye nabo ngoLwesihlanu mangibuya ngoLwesihlanu ebusuku kungakasuka ekhaya kungena imessage ethi umfana wakithi ufisherman okay kungena imessage ethi baphazanyiswa amaphoyisa la abadoba khona because mabedoba basuka ngalawo osebeni lwasemakhaya baye osebeni lwangaphesheya okungenamizi khona ihlathi nje but linezilwane ezithile ezifakwe abezemvelo baphumuleke lapho because badoba towards iside elikude kakhulu yes ukuthi abawelele ngaphesheya lapho mangena le message ngokujwayelekile ke asithuki because ngilungele ukuthi vele ngiya ehluhluwe la ngiyothatha khona amateksi ezeThekwini sigibele nobaba ekseni ubaba kufuna siqale ipolice station yasehluhluwe sicheck ukuthi akekho nomuntu oboshwe eyodoba noma oboshwe ngaphesheya ngalena ola ipolice station yasehluhluwe singamtholi kufonelwe uMntuba nakhona kuthiwa akekho okay ubaba ngisazi wayezodlulela kuliphi ipolice station noma uMpangeni noma ikuphi ayobuza khona mina ngibuye ngizogibela itekisi ithe igcwala itekisi kushoda umuntu oyedwa kwangena icall ethi yathi call ngifonelwa cousin wami thunini cousin wami uthi hey wendoda ungabusagibela ngalena kuthiwe kube khona ukudubulana ngale ngaphesheya ngivele ngicela imali yami sengikhokhile ngicela imali yami ku driver ngimchazele ukuthi no rank manager ngicela ungibuyisele imali yami because kunesimo esesikanjena angisakwazi ukuhamba because lento abangitshela yona ufuna ngiattend mangingehla nje etaxini nangi nobaba usengilinde la should besazama ukucheck ukuthi yipi itaxi engikuyo okay sisuke lapho sibuyele ekhaya masibuyele ekhaya it's around about 9 masibuyele ekhaya sifike ekhaya sithatha imoto siya manje elokhuzeni eMntuba osiya eSenlusha yes masiye eSenlusha siqale kodwa cishe sayaqala eMntuba because sekuyisikhathi eside from lento yenze ngo2021 sayaqala eMntuba noma eSenlusha lento mayenzeka sesifika la okuthiwa kuhlala khona ibhanoyi imali harishiwe siyathola ukuthi bayehla bayenyuka bawela ngebhanoyi bayabuya bawela bashuthi izithombe namaphoyisa bayabuya ababuyi nalutho bathi abatholi lutho ngale nomuntu abasengibukungathi sengiluqale ngenye indlela because into eyenzeka kubukeka sengathi kunecall eyangena eyenziwa ama-fit ranger oh yes ama-fit ranger lawa adubula yes then icall mayenza ama-fit ranger kodwa lokho sikuthola thina epolice station yaseMntuba cha ama-fit rangers sifonelile athi asedubula umuntu manje mayefona ama-fit ranger shuthi ama-fit ranger kodwa afonela isatellite yawo isatellite yawo yafonela ipolice station oh yes ipolice station yalungela ukuthi iyolanda umzimba yes ngalolu suku kwashintsha umoya ngalolu suku wamkhulu umoya thema ushintsha lo moya ahluleka ukuthi aye ngaphesheya ama-fit ranger
alinde ukuthi azohamba kusasa ekseni ngakusasa ekseni bathola icall futhi 80 umzimba abasawuboni mabe ngawubona umzimba sekufanele ucingwe okay ngalolo day ke siqalile ukuya eMtuba noma ngaleni eSentlusha lapho okuhlala khona kuthiwa iseBhundu Bash lapha sibuye size eMtuba sifike eMtuba ngokwethu sasizovula icala Yes. kwathiwa eMtuba sikwazi ukuvula icala sinelungelo into esingaze siyivule i-inquiry Inquest. yes sayivula ke inquest sayivula i-inquest because yavulwa yimina ngabachazela bengibuza imibuzo eminingi nje ukuthi umuntu omi kanjani ubuso bunjani yonke leyo nto Yes. ngibachazela ke hayi saqeda lapho sabuyela ekhaya kusukela Monday kufika ama divers dive emfuleni la okwenzeke khona lento because into yayigcina sithi uphelele ubaleke wangena emfuleni into abasigcina sebesitshela bathi ubaleke kodwa ke leyo nto sayizwa ngalaba beindaba because kwakufike nabe indaba izintatheli sizwa ngazi ukuthi cha kuthiwa ubaleke wangena emfuleni nasemaphepheni kwagcina sekubhalwe kanjalo badive beyiteam eyodwa basho bathi indawo inkulu laphana bazo arrange amanye ama team cisha asuka kombali indawo eqhelile bazo arrange because indawo abadive kuyona bona badive phakathi emanzini la ukuthiwa lo muntu ubaleke waphelela khona kufuneka abanye abazocinga la ngaphandle ngaso7 kusifuneka abanye abazocinga phakathi kakhulu namanzi bawa arrange ke lawo ma team because osukwini lwangolwesibili sacela isicelo sokuthi asikho happy ngokuthi asibaboni ukuthi bacinga kuphi sicela ukuthi kuyihambe abomndeni abawu2 owayekhona nomndeni owayekhona kwenzeka lento because babe u4 bebonke ilo oyedwa wakithi wasala owagcina inyamalelo ngaleso sikhathi Yes. utheke mabesivumela basinika iskebe sase Falls Bay baphuma ngeskebe sase Falls Bay namaphoyisa khona lawa agada emfuleni Yes. kwayiwa lapho ke okudive khona mabefika la ukudive khona ikebe ababehamba ngazo lezi zigwedlwa ngezandla zaseyishisiwe le ikebe mabebuka laba zashiswa ebusuku kuqedwe kwenzeka lento ngantambama lokulahleka komfowethu intambama zashiswa ebusuku futhi ubusuku bonke ngalesikhathi ikuphazamisa indaba yewedwa ukuthi amaphoyisa akwazi ukuya ngale babelwa nokuyishisa because bakhona abanye ababecashile somewhere bathi bawubona umlilo omkhulu wawuvutha futhi zaqedwa ke lezo ikebe laba baya ngolesibili sicela ukuthi asikho happy ngokuthi badive up laba sekuya laba ngolesibili bafica vela kusenalutho sekumlotha okay ke lipheli isonto igcina ipheli imili indaba yokuyodive lapha sesiyehla siyenyuka ke nabazali bonke nje abazali bami siyehla siyenyuka ekhaya abantu balokho beqhinqile bahleli si up and down sigijima indawo lezi singayigijima kucaca ukuthi siyahluleka umseshi ke owayephethe udaba lwethu ukubheka wayecelile ukuthi ucela ngimtholele labafana bawu3 ababe khona kulahleka usala lo wakithi Yes. ngamhlanganisela bona emakhaya wafika kubona wabathatha wahamba idistance ende nje cishe mhlawumbe engango 30 meter eqhela kuthini Yes. eyanabe endaweni eyikhosombo Yes. wahlala isikhathi eside nabo because wayekhala ngokuthi unestatement seside elilodwa okuyisama feet range Yes. okay ke bamnika ke lesi bamtshela ke lokho ababemtshela khona engingakwazanga mina wahamba ke kanjalo kuthe masiphinda hlangana naye umseshi sifisa ukuchecka phela ukuthi udaba liqhubeka nokuhlangana kwethu naye njalo
ithini esisho ukuthi hayibo kwathuleka madoda kwenzakalani yonke into mangingaphosisi nje okuningi kwenzeka sihlala nabo namaphoyisa mhlawumbe nabezemvelo no abesimangaliso sihlala nabo ngoba sekuze kwasukuma thina nanoma yini angikhumbuli sihleli nabo sibizwe yibona thina sifike sikhulume nabeze namaphoyisa na ukubhekwa ngemfonele ngiphinde sizofonela mhlawumbe lo ubaba lo mxhumaniso wako ngisazi uqwaba isibongo mxhumaniso omphakathi Oh yes. yes ebese kugcina seko arrangewa ke kuhlalwa kanjalo kodwa nje ireport esuka kumseshi thina siwumndeni asikaze siyithole ayikho into asitshela yona ukuthi udaba selula seluhambe lwafika la into ayishow nje masithi siyakhuluma nayo sitshela ukuthi udaba lusenkantolo enkulu esingayazi ukuthi iyona yipi kuhambe kwahamba ke because ezinye nami bengasayilandeli ngoba ngingala ngibanjwe umsebenzi bese kuhamba ubaba nomama kwesinye isikhathi bahamba kwafika la abathi bona beyisimangaliso death certificate siye high court sokwenza i-death certificate umbuzo uthi sizoyenza kanjani i-death certificate singenaye into ephathekayo ukuthi nangumuntu sewatholakala sesiyayenza i-death certificate ngokusho kwabo ke babethi khona into abafisa ukuthi bangayenza ke mase sithole leyo death certificate njengoba nje ngize ngikufonela manje angazi sagcinana nini mhlawumbe 2 years uphelile umseshakazi abuye kuthina Okay. Udaba lwenziwe ngo-2021. yes 2021 Sakhumbula inyanga ka-11 kwakuNovember. kwakuNovember cishe kwakumhla ka-12 mangaphosisa it was Friday Le ndawo le inganyelwe isimangaliso. yes indawo yesimangalo Isimangaliso wetlands. yes Right. Isimangaliso si-entity kahulumeni. Sicishe sifane futhi nobani nozemvelo ngapha uwildlife. Bona ukuthi babheke ngapha ezansi kobhangazi yonke le ndawo yokudlula. yes basebhangazi nje lapha nje ubuchaza Bagade lapho. Bese kuthi ke kunabantu abasuswa lapha ngithi. Abantu nje sesibuya manje emlandweni manje. imlando nomdala Umlando omdala uthi kunabantu abasuswa lapho. Yes. Angazi noma nina niyangena kule ngxenye abantu abasuswa noma nina nizakhamuzi ezakhelele yanda kuphela. Anisuswa ngakhona. ngokomlando angikaze ngizwe Anikho khona nina. All right. Ngoba indawo iyehlukene kukhona phela i-community umphakathi ola bese kuba khona abantu abaclaima uland reform wabanikeza igunya lokuthi nina negunya la kule ndawo le elokuthi nisebenzisane nobani nosimangaliso kanjani no-80 ngoba indawo yonke leyo ndawo ngena phansi ka-80 bese ukuthi isimangaliso sizoba lapha sibe entity kahulumeni right into engifuna ukuyibheka ke ngifuna ukubheka ukuthi kule ndawo abantu bakhona kakhulu baziphilisa ngani ngokudoba impilo yabo yonke baphila ngokudoba nami bengiphila ngokudoba okay bese kuba ukuthi ke le ndawo uthe ayibiyiwe le ndawo kodwa ivikelwe usimangaliso yes uma udoba kule ndawo leya ikhona into ethi kufanele uthole imvume noma ninazo imvume nina nihamba ngalendlela le ngapha eceleni Kokhoba Road ukuthi abantu baya lapha banaye imvume yokuapply ukuthi ngiyodoba bavele beyidobela asithi badoba ngokungekho emthethweni ake sisho njalo ikhona indlela eqondile yokudoba ngokusemthethweni bese kuba ukuthi ke mhlambe nina ningene ngendlela engekho emthethweni njengamanje sinabo abantu abaphethe ezokudoba oh yes but angikhumbuli ikhona into ethi nayi permit njengamanje yokuthi kuyadotshwa oh yes ayikho angisho njalo nje ayikho because ekuqaleni ngisadoba nami sasina ama permit oh okay ngiyawazi impela kwakuziqebhezana nje itika like mawufaka enkomeni icici yes ngibona kwakuyiqebhezana enjalo uthi uqalelwe amamitha sasidoba ngo30 meter uthi mawucuphile ufake leso siqebhezana kuleyo pholi leyo uthi lolo sukuhlomile ushiye kanjalo then laba amaphoyisa ahamba emfuleni achecka
azofika aqala abheke ukuthi sikhona lesiqephezana enethini masikhona ayishiya then kwahamba lezo iqephezana zaphela abantu ke baqhubeka nokudoba njengendlela endala ababedoba ngayo manje sekuyadotshwa nje akukho ukuthi unesiqephezana udoba nje ngendlela odoba ngayo then ke ufishi uhamba ubaleke ngala o7 la kunabantu ngakhona ube because ufishi omunye ulandela lezi indawo ezinohlanga phansi ububane bagcine behamba le distance ende ke beyodoba ile ndawo ila kugcina sekuphoqa ukuthi khona because mabehambe namhla ntambama mabehambe ngabo 9 namuhla leli side abaya kulona bathi bazibafike ngabo 3 ekseni mana mayihamba ngentambama ngabo bani ngabo 9 ebusuku 9 lwalate yes uzafike ngabo 3 ekseni ngale uhubha labo ofish la kunendawo enofish khona esahamba uyakuleyo ndawo enofish mayifika ngale ngabo 3 ekseni ufika acupha amanethi yes bese ethatha labo fish abambalazi bazobambeka ngaleso sikhathi aphumele ngaphandle o7 lwangale oh yes ahlale lapho ngaphandle kuze kushona ilanga then ngalesikhathi lishona ilanga uyabuya aze manethini akhe athatha amanethi akhe abuye eze ngala kushuthi wenza same thing ayenze esuka ngala ngo9 eya ngale uthi mayibuya ntambama ngale uzofika ekseni ngala umanakhe kusho ukuthi ingqondo yakhe ngokwazi imvelo useyazi ukuthi ofishi make kwabakhona abantu ngapha uzobabamba labo babambayo kodwa bazoduduleka bebuyele beya ngale uwazi nazi movement kafish ya khona ufishi uyabaleka la kunesiphithiphithi khona uyabaleka nje is like i traffic nawe uthanda ukuhamba la kuno traffic khona uhlezi uzoyibalekela kuba nje into esifanayo manje soqondisa ke ne traffic cha ngenza umzekelo wenza ngami uthi vele uKhokoba road kushuthi ufishi awusifuna isiphithiphithi nina ngoba nihlala khona nikhule khona nelusa nina understanding eclear ukuthi ufishi operate kanjani ucabanga kanjani sinayo leyo nto leyo because ufishi ngala kuthina uzuthole ngoba uphazanyiswa umoya omkhulu dungeka kwamanzi nokududulwa umoya ufishi uyadudulwa umoya uhluleke like umoya usushaya isikhathi eside emanzini kumoya oya endaweni eyodwa ugcine nawo ukhathala usuvumela umoya yakhe usuhamba ngomoya yakhe uyawuthola ke ngaleso sikhathi ke ngala ngakunina uyawuthola ke kusho le ndawo engaphesheya ileyo simangalisa angafuni nayo le ndawo engaphesheya because ayibiyiwe le ndawo ngafika kuyona ayibiyiwe sizothi biwe yichweba nolwandle kufika kube yichweba bese kuba isiqhingi like ihlathi elikhulu eliya olwandle then leyo ndawo ke leyo ibizwa ngebhangazi iziyoshaya koNkosi Bay oh yes then ke iyo le ndawo lena ingathi usimangaliso nabezemvelo because bafake nezilwane zabo lapha kunezilwane impela nezingozi zikhona kodwa ukusuka o7 i-distance ende uya la unehlathi khona because kuseyilevel kusafuna kuba ilevel yechweba but kushiyana ngokuthi ke ichweba selamuva mhlambe la phansi yabo then ke ziyafika lezi ilwane zizoyiphuzela amanzi iphinde ibuyele emfuleni amanye amanzi ziwathola towards ihlathi la madamu kusuke kunamadamu yes because le ndawo ngihambe kakhulu kwenzeka lesimo hlala isicelo sibuyele siyobheka singa yabo sinaleyo nto ethi kungenzeka ukuthi wabalekwa yocasha somewhere kodwa manje uyabona nje ukuthi ayikho lento le indawo enjalo nje manake le ndawo ukube besemakhaya besingakwazi ukuya kuyona besingavumeleka noma ngafuna sicela imvume kube besemakhaya nje sithi sifuna ukuyoqopha eduze la okwanyamalala khona umfowenu besingakwazi no ukusivumela bangasivumela because siyasifaka isicelo
Okay. Sicelo sesifaka kuba abesimangaliso. Basi approve then base offerisha ngento yokuya khona. Okay. Sisifake isicelo sinjalo basi offerisha ngento ukuthi siye khona. Okay. Mhlambe ngenzela ukuthi sibe semqondweni nathi kwenze ukuthi lolu daba lujule kakhulu. Kuyadinga ukuthi umuntu ajokole agcine sengakhona kwenze ukuthi sakhe isithombe ba isithombe kufuna sigcwale. Akuthi yabo nje i-team yami lengaphesheya mawukhuluma ngechweba kusebusuku lapha azazi ukuthi ziba nezichweba yini ichweba. Baningi ke umela abantu abaningi abangazi ukuthi ichweba yini. So okufuna ukuthi ke masifika la sithi into ingala laziwa wena nami ngiyaunderstand uba ngiyaunderstand indawo ingale sesikhuluma thina sodwa manje umuntu lana akasaboni sengathi manje sikhanda isithombe engqondweni otho ukuthi ngeke sikhandeke phansi kanti sifuna ukuthi ke uma sikhulumela sibuye sibheke ukuthi ke singalwenza yini uhlelo lokuthi sihambe siye lapha sifike siyenze ukuthi sibheke ekhaya kini ukusuka ekhaya ukuthi mawusuka ekhaya uya lapho nje uyodoba ithini distance engakanani mawufika udoba uhlala kusho ukuthi okay lento yokudoba ebusuku nali ebusuku sazosichaze ukuthi ufisha active kangakanani ebusuku nasemini yini yenza ukuthi amanethi niwabeke ebusuku so lana asizukubheka kuphela isimo sizothi sifike esimweni somuntu owalahleka kodwa kuningi asobe sesikubona ukuthi umphakathi walana uziphilisa ngenhlanzi lenhlanzi basuke beyidoba ukupheka bona noma bazopheka bese beyadayisa yabona izo zonke izinto engifisa ukuthi ke mhlawumbe kuyendlala nje usitobela isithombe esithe ukugcwala lena sizoyikhuluma mase siqedile ukuthi ikhona indlela ukuthi singasuka la siye ngakhona ngale siyoyenza kahle umuntu ayibone isithombe asibone isithombe esigcwele kodwa nje awunikeze umuntu manje uyodoba lapha niqale nidoba ningabafana nidobelela for ukudla kuyenzeka mhlambe iyangena ibusiness phakathi mina ukudoba kwami ngidobe ngisafunda isikole yonke into ade ngiyenza ndibiyenza ukudoba kwami bengikwenziswa ukuthi kufanele ngibe nento ethi onyaweni nginaso isicathulo sokuya esikoleni i-uniform yami enough bengiphila leyo mpilo nje ekhaya futhi kuyadliwa ngakho ukudoba mina nje because into ephuzwayo utshwala from ngisuka ekhaya bengingayazi kodwa yonke into ade ngiyenza ngemali bengiyenzela ekhaya yes wonke umuntu olapha kwanibele odobayo udobela ukudayisa uphila ngakho nje ukudoba empeleni uyadla uyadayisa i-business yes i-business informal business yes zikhona inhlelo kodwa ke usuku washo wathi khona isiqebhezana bengifuna ukubheka ukuthi ke mhlambe ikhona yini into ezothi nangu simangaliso ukhona kunabantu abasuswa la ikhona formal training ezonikezwa abantu ukuthi badoba kanjani beze kuyofika nasekutheni izinto zokudoba ikuyofika nokutheni nifundiswe nangama season ke manje lokho kwabo ko biodiversity ke manje nifundiswe ukuthi okay isikhathi sokudoba esikahle yilesi benxenxele nithole izinto equipment yokudoba ngale season akudotshwa ngale season kuyadotshwa na usushilo ukuthi umnyango ngazi ukuthi usamile weqebhezana ikhona into ethi banilekelela mhlambe ukuze niwa noma ukhandela ama group lawo kodwa ke ikhona into eyoxhaso khona ngokubona kwami ayikho into ekhona njengamazi because ngiyafika mangisekhaya ngiyaya echwebeni kusenje ngoba ngashiya nje ayikho into ekhona ethi masidobile mhlambe sinendawo esuyisa kuyo fishi like imarket uzothengwa ngendlela eqondile lapha nje mangidobile mina kusuka umuntu mhlambe komhlaba yalingana emangozi ezothi usuke efonile umuntu athi ufuna ufishi omngaka kufone nabanye baningi abantu sebazi ukuthi ufishi bazowuthenga lapha ayikho kodwa into eqondile ethi kunoxhaso olukhona ukuthi siyaziwa siyadoba mhlambe makukhona izinkulumo enjalo ziphelela lapha enkantolo yenkosi asikaze mhlambe ifike ngala noma zigcine zibe active yabo. Okay. Alright, asambeke manje ngifuna singene odabeni kaMfowenu. Nangu uMfowenu kuthiwa
ama field ranger adubula umuntu asefonela i-control yabo, i-control center noma i-nerve center noma i-satellite yabo, babafonela sesidubula umuntu la. I-nerve center isifonela u-SAPS, engicabanga ukuthi ungaba wasemtuba. Sekudutshile kumuntu la. U-SAPS uyasazi isimo salapho ukuthi kufanele uye ngani ngehelicopter. Noma baqale bayawubheka noma bathola information ukuthi kufanele kuze ihelicopter lapha ngoba angeke usikwazi ukumthatha lo muntu lapha akhona. Ngifuna ngizohlehla kancane. Yes. Cause ukulahleka komfowethu ngubuka kwadalwa esinye isimo esenzeke emuva. Ubaba unesithembu. Okay. Baba manje nesithembu sinabafethu nje baningi kakhulu, it's more than 30 manje. Then Mana isithembu sika baba kanti bangako mama. Okay. baba kwakuyindoda nje ngaleza khathi. Oh indoda. Okay. Nila ko 30 nje ka. Yeah, mangathi siyayibala ngathothi it's more than 30. Okay. Niyazana mhlambe manihlangana eceke. Angiyabazi bonke mina. Okay. Bonke ngiyabazi. Kanja ngogugule kulomusi. Angiyabazi. Then into eyenzekile before lo mfowethu lo olama mina alahleke, kunomfowethu ozalwa umamkhulu. Naye washiya kuyo the same place. Samthola. Sithema simthola ubaba waziwa, angifuni ukuthi ubaba waziwa all over. Waziwa akukho laba ngamazi khona noma cause indawo ayisebenza zonke lezi sesendlusha. Yes. Bayamazi makukhulunywa nje ngobani uyaziwa. Yes. Then samthola ke lo qala samfihla. Lo wesibili ke nginefiye yokuthi kwaswe kwavela igama lokuthi kuseyingane yalowa. Nginaleyo isithombeni zami. Kuseyingane yalowa baba isekanye naleya eyalahle eyatholakala khona futhi nayo yalandwa ngehelicopter. Yayidutshuliwe nayo. Yadutshulwa nayo. Hayi ngeke ahlale kahle manje. Izalo mamkhulu leyo umama Mandlovu. Mana. Naye wayodoba. Naye umuntu naye wadutshulwa. Alright. Kwangu plus or minus kwakuyiphi iminyaka mangabe cishe kwenzeka lokhu ongakapheli mhlawumbe kwakunyaka owodwa ngegap kwaba unyaka owodwa. kanti into fresh Yeah. mhlawumbe u2018 2019 Mhlawumbe 2020 yeah lapho nje. Okay kulungile akasenze asithathe lo mdala owalahle owadutshulwa. Mayidutshulwa icala lakhona lahamba kanjani? Icala lakhona basale attenda ke namanje. Because ngithengise ekhaya nje ngisazi noma ngangila eThekwini bangifonela ubaba wangitshela ukuthi hayi usayimntuba uyo attend icala lika Ngqabhona Lo shona yes. lo owatholakala uyo attend icala lakho attenda nomfowethu omunye ke ozalwa mamkhulu uMandlovu ohlala eDukuduku. Yes. Then lelo ke ngiyalazi liya attend ukuthi liseli how far manje angazi. Okay ake sithi ke ngoba lona utholakele wangcwatshwa usimangaliso besithe ayenza death certificate kulo lapha ngoba ikhona death certificate ithini indlela sebeka bafika abanxephezela noma bathi bazolinda icala ithini into Ayikho into nje sikuyenzeka. Ayikho kuthule nje bakuthule nje makungakhulumanga mina kuyathula mangakhulumanga ubaba ngale kuyathula. Kuvele kuthule nje kutinya. Yabo mawuthi uyalandela because umseshi mina sagcina sesigejana efonini. Sibanga nje egcina ethi ngimfundisa ngomsebenzi wakhe because into wangitshela yona iyayigcina kumina ingayenzi sense because if ethi statement salaba wathi statement salaba ababehambe nomfethu asimsizanga ngalutho. Ngambuza ukuthi usho ukuthini mawuthi statement salaba asukusizanga. Shuthi ke istatement osisebenzisayo
ngimbuza ukuthi okay asikusizanga istatement salaba usiqhathanisa nani ke leso sisebenzisayo njengamanje esibona sinevalue ngaphezulu kwalesi salaba because ngempela wakuchaza ukuthi hayi simsizanga ngaluthi istatement waphinde waveza nokuthi leli cala uyaqala ubhekana necala lingapheki kwamandla akhe ngambuza ukuthi pho why ungadluliseli kongapheki kwakho siphambana lapho ke nomseshi because ungibuza nokuthi umfowethu unaso nesibhamu ngithi mina ngimaze ngenaso isibhamu angazi ngimbone nesibhamu yabo njoba ngihlala eThekwini kuhlala endlini yakhe ekhaya endlini yakhe angeni ngingenela nje because ubese nomuntu wakhazwana naye ngingenela nje mawukuthi mhlambe ngiyomnika something ngifike ngiveze leyo nto ayithathe yabo okay ahlehle kancane ukuze sobona leli lesibhamu ukuthi unaso noma kanaso mayidutshulwa bathi udutshulwe ngayikhathi ngobani isikhathi it's around abo 3 ekseni ntambama ntambama lento mangichazelwa yilaba bafowethu owayihambe nabo bathi ebusuku kuzosa okay kwakuzosa bona bafike ngale bayocupha ngalesikhathi angithi bafika ngabo 3 ngale yes kwakunenye team eyayozingela inyamazana ngale leyo team leyo eyayozingela inyamazana iyona eyadubula ngesibhamu isikhathi eside ngale then cause indawo ababekuyona ama-fit ranger wakwazi ukufika ngeenyawo kuyona ikude St. Lucia isimangaliso ama-fit ranger lapha eSt. Lucia yes le ndawo ababekuyona angiyazi ngathi iqondana nani because angizazi lezandawo mawusungale yes uyiqondanisana ngaphesheya kodwa umbuzo uthi bajuba i-team bayilayisha ebhanolini bayiweze ukuthi ayobheka lokuqhuma kwesibhamu okwenzekile ngale ngalesikhathi ifika ngale behamba ngebhanolini besahamba ngebhanolini ngaphezulu bafika ngabo 10 ekseni badlula shuthi laba vela babeyozingela inyamazana isikebhe sabo babe sifihle ngalendlela ukuthi ngeke ukwazi ukusibona because kunohlanga lapho uyakwazi ukuthi ungene endaweni enomkhondo ubuyise uhlanga ucashe leyo moto yakho ohamba ngayo shuthi ke laba ababeyodoba nje ngokuthi bayodoba ikebhe zabo babeyidonsile nje bayibeka nje zingacashile then laba mabedlula ngebhanoyi bayibona ikebhe badlule bajike babuye bathi ukuqhela kuzo lehle ibhano shuthi lalifunda yokwehlisa lama-fit ranger yes lama-fit ranger ehliswa ibhano laba abazodoba lapha basuka endaweni abacashe babecashe ngaphansi kwesihlahla sesundu nje ngiyabona basuke ngesikhathi bebona ibhano lehlisa abantu ama-fit ranger baphambane bayela lifike lajika ngakhona yes babaleke babheke ngakhona because lingala bona baya ngale yes mabebaleka beya lapho babaleka basenezinto ade beyiphekile bethi basazodla ufishi nophuthu yes hayi babaleke ke bahamba idistance ethanda ukuqhela bacashe lapha bacashe khona lisale lisuka ibhanoyi ngala malisuka ibhanoyi lihamba ibhanoyi bahlale kuze kushaye ikhathi zabo 2 libuye ibhanoyi phinde lehle la lehlise khona ama-fit ranger yes lithema lehle ibhanoyi la lehlise khona ama-fit ranger lahlala isikhashana laphinde lasuka lahamba babuya bona ngalathi becashe khona yes babuya bagudla usebe beza la kunekebhe zabo khona lathi bekhempe ngakhona mabefika khona lo wakithi laba bawu3 babelandela lo wakithi obuyena ngathiwa emoto yes bamlandela ngemuva ke ezafika siphushe sokuqala isikebhe ngokusho kwalabo wayinabo agibelo yedwa kulesi ebese sethi mayophushe esakhe bafuna ukusuka nje la bayokhosela kwenye indawo mayisethi uyophusha esakhe ebese wabona ama-fit ranger ashayele laba ama-sign ukuthi nampa bale asibalekeni uthe mabebaleka vele kushuthi laba mabebaleka kushuthi sebephambili laba yena because ubephambili besabhekile yes mabebaleka sebephambili usemuva kuvele kuqhuma isibhamu
qhuma isibhamu mabeqalaza emuva lapha siqhume futhi isibhamu mabethi bayaqalaza bambona uyahluleka ukubaleka babaleke ke basitheleke lapha Yes. banyamalala unomphele ke laba babaleke baze badlule nakule ndawo ade bekhempe becashe kuyona okokuqala Yes. bambhalele uWhatsApp efoni imessage efonini ukuthi sisendaweni ethile bazazi ke le ndawo engale ukuthi bayibiza ngani Yes. basho ukuthi sisendaweni ethile umessage ikhomba ukuthi kodwa ayingeni because ifoni ube ivalile job ingangeni imessage ifoni eyivalile banethemba lokuthi uzothi mayevula ingene imessage ayilishoni ilanga lishoni ilanga ngalolo suku imessage ingangenile ikhomba ukuthi ayingenile ingalesikhathi ke shuthi sebeqala nabo ukuthi batatazeleke ukuthi hayi man Lo wakithi lo akithi kushuthi ulimele ushayekile because omunye uyasho ukuthi inhlamvu mina ngayizwe eyodwa idlula emakhanda ethu eyesibili yokuqala engayizwa ngenkozi emakhanda ethu hayi ke bahlale ke bebhacile lapho ke sekufonelwe emakhaya yila isathola khona imessage ekseni because umama uthi bamtshela bamfonela kusho ukuthi babe nayo inamba yakhe umama bamfonela wavuka waya kubaba ekhaya elincane wayosho ubaba uthi hayi ufonelwa kanje kuthiwe ingane sibanjwe amaphoyisa ngale hayi ke akunankinga ke phela njengoba sizokwenza iprocess ukuthi ekseni sivuka senza lento laba ke abacashile okuyibona ukuthi beyodubula beyosizingela bathi kwa arrangewa ngokusho kwa bama fit range kwa arrangewa ikephe ezu2 ezidumayo angazi noma saseshadasini nesase Falls Bay ukuthi ziyolekelela lama fit ranger esite kuyisini zatotoba noma umoya omkhulu sahluleke sase Falls Bay because abase Falls Bay bayasho ukuthina isikephe sethu safa endleleni Yes. sahlala endleleni kwaze esaseshadasi safika esite kuyisini Yes. esaseshadasi masifika kuyisini laba ebebeye ngokuthi bayozingela bayasho ukuthi umlilo cha sawubona owavutha kakhulu nje umoya uyawubona nalo wamlilo ukuthi wawuthi mawushala kwakuhanguleka yonke indawo le cause kwakunomoya kodwa lo mlilo lo ukhomba ukuthi khona into ababeyisebenzisa ukushisa because le ndawo ayikho into engashiphele kuyona kumanzi futhi babesebenzisa upetrol something into enjalo okay ke bazama ke ngaleyo ndlela ukuthi bafuna ukuthi kuyolandwa laba mabebona ibhano laba bangabaleki ayi kwacaca ukuthi ngeke sishaya amakhala shaya amakhala umphakathi wathi ngeke asivume because isimangaliso sinayo umuntu esixhumana naye owangala kwaNibele esikhuluma naye hayi mabebona ibhano hayi sashaya amakhala lashona ilanga lalo suku kwacaca ukuthi kufuna kujutwa abantu ngala abayolanda leya 3 manje because leya 3 iyazazi indawo njoba badoba ngale mina noma ngakaze ngifike ngokuyodoba ngifike ngoba sekuvelele isimo bazazi indawo ukuthi bayibiza ngamagama ayike kujutwa abantu ke ngalapha ke basuke ke ebusuku ngala kuyolandwa labafana basele manje Yes. because asikho happy ngokuthi balandwe ngebhano lasazi kuzokwenzakala hayi balandwe ke nangempela kubuye nabo ke hayi abafana ke sebafike bayasichaza istory ngala ukuthi kwenzakaleni yonke umndeni wakwaNgubane ukhona kwakunomunye umfana wakithi ozalwa babomncane nomunye wakamsweli bafike ke bandla hayi bachaza into eyodwa bonke abafana Yes. then if ubechaza into eyodwa ke vela isekho into esazosisiza thina ukuchaza nje silalele thina okuzosisiza ukuthi sithole umzimba sofihle kuphela Yes. yilo mzimba kongasatholakala kuze kube manje La makushiswa ikephe. Inhloso mawuzwa zayizoshiselana zishiselane kwenzani? ayikho into abasiphendula ngayo lapho safika kulowo mbuzo onjalo abasiphendulanga ngento ephathekayo bathi bona kuumthetho wabo ukuthi mabefica into enje yayisayithini bayishisa noma umbuzo uthi noma sekwenzeka umonakalo onjena yini hayi lapho ke abasiphendulanga
sawubuza impela because umuntu eminye imibuzo besiyibuza kuyena kakhulu uCEO wesimangaliso ubukhosini Khosini. yes Khosini uyafika ubefika ekhaya simcela afike sizokhuluma naye. Ugcineke engasezi ke sesithi masifisa ukukhuluma naye arrange yena ukuthi siye kuyena eoffice. yes Okay asinankinga ke because uyena obezoza azosilanda siye khona eoffice sihlangane nabo bonke because ngeke ngaze baningi ngeke ngaze ngazama ngithema ngibona ukuthi ayikho lenqola yendawo noma ake ngibuyele emuva uyabona ithema isanda kwenzeka lento ya umphakathi wabhala incwadi ucela istrike ucela ukuyomasha yes ngokusemthethweni ema-office esimangaliso yes wayibhalela kushuthi ema-office kamasipala yes uthema uyibhala leyo ncwadi ayangaphumelela okay ungaphumeleli kwaleyo ncwadi ke isizathu asisazanga ukuthi yini wasuka ubaba wawukhuluma nobaba uMkhize canthi waziwa ngoGunqugunqu wakhuluma nobaba uMkhize uthi no ndoda mina sengixakekile la sifuna umphakathi ufuna ukuyomasha ema-office esimangaliso yes ubaba uMkhize wayibhala incwadi ubaba uMkhize ukwezepolitiki kwa-ANC oh yes yaphasa leyo ncwadi kwamasho kwayiwa khona ngangingekho mina ngila eThekwini because ngase sisisithi isikhathi sengisihlala ekhaya thema makumashwa kuyiwa khona kwathola kwabheka ukuthi obani bebelida le mashi kwatholakala ukuthi abantu belida le mashi ubaba uMkhize nabanye abahamba nobaba uMkhize kulezi zinto zepolitiki yes ngokuzwa kwami kuthiwa labo bantu bafonkwa uANC ukuthi ibe wrong lento eniyenza ukuthi niyomashela isimangaliso because isimangaliso siyithini mangithi isimangaliso siyithini kusho siyiyona iANC okay bafonkwa kanjalo ke kwahlehlwa ukuthi manje kwafuna manje uMkhize ahlehle ukuthi kuphushwe le lokhuza lento yemasha ukuthi udaba luzobukeka ngenye indlela hayi kwahlehlwa kanjalo ke wabona kodwa ukuthi kushuthi if lento ingangenelwa uANC kuyokonakala kakhulu ngoba kushuthi uzobelwa uzobulwa wodwa ya kwaba nje kanjalo kugcina ke sekuhlehlile ke sagive up kanjalo ngithema ngibuya mina sengingala eThekwini ngazama ukubhalela ubaba uMkhwanazi ngithi ngiyamfonela ngabuza imibuzo eminingi lapha abantu basafuna ukubheka ihistory yami ukuthi ngubani ngizothi ngifuna uMkhwanazi ngazama ukubhala kuningi engakwenza because ngaqala ngawubhala incwadi ngayibhala incwadi ngayifaka eboxini ngiyibhala ngesiteshi saseMtuba yes kwathiwa leyo ncwadi abayitholanga mangibuyela ukuthi i-reporting ngiyithola after 7 days ngangayibithola i-report after 7 days ngabuyela ema-ofisini lapha phezulu aku-Bram Fisher lama-office yes ordinance yes hawu le ncwadi abayitholanga ngibe ngiyishiye kule box kanjani ufonele phezulu angithi awukwazi ukusuka la phezulu ungafonile ngifone bangikhulumise no ngisazubana wangikhulumisa naye wa-receive call angitshela ukuthi no njengamanje kuyofuna sikunika inamba kaNgubana ngazi uNgubana ubrigadier yakho uphethe kusuka kushuthi umkhanya kude yes okay ngibuyele kubona bafonela hayi bagcile benginika ubrigadier brigadier ubani umhlongo owayebambe ngaleso sikhathi ehluhluwe ngiye kuyena naye ngimfonele naye sidibane ehluhluwe sikhulume naye ehluhluwe arrange indaba ye-meeting no-CEO kucace nje ukuthi noma sihlalile uyaphela u6 months singazi lutho bathe besuka bazonginika omunye ubaba kuthiwa usesiphoyiseni naye bathi usebenzisana noMkhwanazi umthetho akamthetho okugcina ke lo engagcina ngikhuluma naye because isadibana kaMacro naye wafika kumina sephethe ama-file angazi lama-file noma kwakuyi-docket noma kwakuyini
mangikhuluma naye ngiyamuzwa ukuthi izinkulumo zakhe zinayo lento yokuthi ufuna ukuthi ngiphume kulento engiyikhulumayo, because if ngimchazela udaba ungibuza ukuthi ubaba uyazi ukuthi ngila mina ngikhuluma ngalolu daba. Ngithi mina ubaba noma engazi ukuthi ngila, but udaba lonke uyazi ukuthi mina engilukhulumayo mangingalikhuluma ngalokhulunywa uyena. Yes. Ngabona nje ukuthi ngeke sizongabambisani naye, because yabona enye into if ngithinta khona imoto engangincike kuyona uthi ngingayithinti leyo moto because mayilahleka ama fingerprint kotholakala mina. Ngithi mina baba wastikha entweni esingezanga ngayo, le moto izolahleka ngoba isithintwe yimina na. Hayi ngabuka konke lapho ukuthi no, futhi ayikho into azongisiza ngayo. Njengoba kuze kufika manje nje ngagcina nje ngimi kanjalo, ngathi ngizama ukuthola ubaba sazi ubaba ubani uThego something into enjalo. Ya ngahluleka ukumthola yena, ngazama ngahluleka ukumthola. Siyabonga kakhulu uthe ubaba umthetho lo wayekunika eza le awareness. Cha asiyigcizelele. Uqinisile ubaba umthetho. Lento yokuhamba sincike emotweni ubambelele emotweni. Into engenzeka ithi ingantshontshwa le moto. Mase kufika ama fingerprint experts esitholakele le moto sebenza lento beshanele ngemshanele emncane lengathi ama brush baphume nama fingerprint. Uthola ukuthi wena ngempela wawuyimele kade usemole kwa macro ethengela something else. Kodwa uthola ukuthi usuyolandwa emsebenzini. Awucabanga nje uyisebenzele wakade uyothenga eMacro ekhakini kula eNewlands noma kwaMashu noma kusemlazi. Usuphindele emsebenzini le goli ulandwe egoli ulandele icala ongalazi uthiwa le moto iyatholakala kodwa kutholakala nama fingerprint akho. Ku right impela lokho Nyambozo wamfundisa into right wamkhansela kodwa ngathi ugcine engakhanselekanga. Lokho kwakunhlanganisile. Ngathi impela ianswer akayithola. Ngiyabona njengamanje ukhumbula iawareness kodwa lolu daba wezwe ngalo impela akalukhumbuli. Okubalekile ke yiloko ukuthi ke engathi singastika kakhulu kuloko esisuke size ngakho. Right. Ngisafuna ukuhlehla kancane mfowethu. Kule yokushiswa ngoba ngicabanga ukuthi phela kusho ukuthi umfowenu uzingele udobe ngongeke emthethweni. Uma isedutshuliwe kusho ukuthi ke yonke into elapha isingena phansi kwezibithi. Sekuyi crime scene. Uma kunomuntu oshise kodwa siyozwa masifika kubona. Ngicabanga ukuthi into mase kunomuntu odutshuliwe bengafanele kube khona into ezoshiswa ngoba yonke lento ibizolekelela kakhulu ebufakazini noma kuyi evidence ezoqoqa umseshi. Umseshi mayifika lapha ufuna ukuthi ke according yonke le area ayivikele yonke le area athathe yonke into ubufakazi. Nalokho kushisiwe ke sekufuneka kuthathe ezufakazi sekulekelela ngokuhamba kwe case ukuthi ke le nto yayisishiselwani ikephe zishiselwani ngoba kuyabonakala ukuthi azishiswanga abantu laba ababe kungabanikazi bazo. Kuyabonakala ukuthi zishiswe abantu mhlambe okuyibona abasebenza. Ake ngiqale ngithi nje kufuna kulo umseshi asebenze akwazi ukuhlaziya ukuthi lezi kephe zishiswe uba zishiswe yilaba ababedoba ngongeke emthethweni noma lezi kephe zishiswe yilaba ababhekelele ukuphepha kule ndawo. Uma beyishisile bayishiseleni bayibuleleleni evidence akuyona ni defeating the end of justice leyo. Uma kunento ekudinga uba phela batrainiwe ama field inama field bani ranger baqeqeshiwe labo bantu adluleni ke lapho. Ukusuka la osebeni ungena la emanzini makuthiwa mhlawumbe udutshulwe wongena emanzini kuyibanga elingakanani ithi la dutshulwe khona lokujula kumfula kuyinto eqhelene kangakanani? Ukujula komfula ukusuka lapha nendawo ukusuka nje osebeni. Yes. Ngokwami usebe laphana is like ila okushintsha khona ilevel yomhlaba onamanzi nalo ongenamanzi. Oh yes. Ukusuka nje la kulomhlaba okwakunezikebhe kuona because babezisemanzi ithinta amanzi. Yes ngiyabona. Ungahamba indawo engango 15 to 20 meter uthole la amanzi aqale yaphansi. Yes. Siqala ukuba deep ke khona. Yes. Yeah, kodwa ke amanzi lapha ya yonke le ndawo engibalayo inotshani. Inamanzi kodwa inotshani. Kuthi mawusuzophumela la unamanzi amaningi khona kunohlanga. Kunomhlanga yes. Umhlanga ya. Yes. Futhi
uqala uchushe emhlangeni ebese uza la okunendawo enosebe khona before babeke ikebe zabo. Yes. Then i-distance nje close to 20 meters. All right. Ngibuka ukuthi uma kuyibona ngoba phela izosho nje ukuthi uma kuyibona abamdubulile, mawumdubulile umuntu wa report ukuthi usudubula umuntu, kusho ukuthi umbonile phela. Okay. Abantu bazongithethisa phela. Hlala ngenza ama example ukuthi uyalanda lo baba. Mina ngazi ngokushaya inyoni, angazi ukuthi ukushaya inyoni wakwayishaya nenyoni ngehlilingi. Bese ngisho. Uyakhumbula amashaya inyoni. Inyoni uyakwazi ukuthi uyishayile kodwa ungayibonanga. Uyakwazi ukuthi ugejile kodwa ungabonanga. Aninayo leyo science. Uzwa la ehlilingini. Uyabona ukushaya kwetshe lapha iweight angazi ukuthi ifika kanjani la uzwe ukuthi ngishayile le. Uyezwa lento engizamukisho? Sikhule kanjalo noma ushaye ngetshe noma ujikijela ngetshe. Uma itshe jikijela lizohamba nje loyihlalela lodwa. Uyezwa kodwa manje uyishayile ngabe ushaya inkomo ngetshe kuya connecta la esandleni. Ngifuna ukuthi ke ngibuya la laba abantu abadubulile ikhona ni possibility ukuthi bambonile umuntu odubulekile ewa noma bezwe ngeweight yesibhamu ukuthi hayi ngimshayile lo ngoba vele umuntu ophethe isibhamu uzokutshela ukuthi hayi engashaya noma engashaya ngo left athi ngimshayile lo yabona uzwile. Ngifuna ukubheka ukuthi la adubuleke khona kuvuleke kangakanani, engawela emanzini ube ngawela ini la awele la bambone. Uyabona laba badubulayo ukubonakala kuyiba uthe u15 meters vele uya lapha kujule khona kodwa ukuthi mangathi umuntu udujule kule vicinity wena odubula ungambona or ngeke ya ungambona kule distance nje ayikho into eyivimba ukuthi ungaboni lutho lapha because ngalesikhathi kwenzeka le yandawo shuthi yayina amanzi. Yes. Kwabulale kwafa zonke izihlahla ezayiseduze notshani. Into eyasala lapha neyisundu kuphela. Isundu kuphela. Yes, then ke sifika thina vele utshani mabu uqala ukuhluma. Yes. Abukho utshani obuphakeme. Utshani obuphakeme ilolu uhlanga lolu lapha mawusuyongena emanzini. Okay. All right. Kushuthi sidubulala. Umuntu odubulayo ngoba bekungo 3 4 ilanga ilanga phela selithi kancane. Eli kakhulu. My reporter uzoreporta ngocingo cellphone noma uzoreporta ngo-offer. Mawusemdubulile umuntu bemdubulile ngoba bayiteam, mhlawumbe bawu3 noma bawu4 noma bawu5 noma bawu2 kodwa bahleli bamgadile phela bathe njo angithi. Ngifuna ukubheka ke lapho ukuthi ke ingabe izothini into. Ngifuna ukubuza ngoba mayela ngoba phela kufuneka ukuthi asitshene ukuthi ngesikhathi simdubula sike sasuka. Yabona siyothola indawo ephakeme yokufona mawuthi network ayikho. Mhlambe that's the only time ukuthi bamshiye lapha. Mabemshiya lapha izothi into kunezilwane zasendle lapha. Ziningi kangakanani izilwane zasendle eziphithizelayo. Mayiphithizela umbuzo usuzothi into engaphithizela kakhulu ngaba imboma. Uzothi umbuzo ke makuze imboma iyamudla umuntu noma iyambulala imshiye. So kuzoba nina ke uthi niyazi ukuthi ayi ngenze ukuqhathanisa kanje ukuthi ngenze ukuthi bathe besayofona kwafika imboma iyamfica lapha yamudla mabethi babuya kasekho mhlawumbe incazelo futhi ibizohamba kanjalo ungathini uPaul kwakho lapho. Ngicabanga ukuthi njengabantu abama fit range abafundisekile. Yes. Because babe yiteam lapha. If usebedubula umuntu because sawubuza lo mbuzo ku CEO washo ukuthi cha umthetho uthi mawusudubula umuntu uhlala lapho kuze kufika amaphoyisa umgadile. Masimbuza ke ulokhuza uCEO ukuthi okay sebamdubulile ke manje ba report ukuthi sebamdubulile. Kufike kanjani ukuthi baphinde bathola ukuthi akasekho bese bekuphi manje ngasekho. Umbuzo wethu nje lapho ilawo ngasingaphendule khona. Why besebenza ikhole ekseni ngakusasa ukuthi akasekho? Because bona bekufuna bahlale bemgadile kuze kufike amaphoyisa.
Africa my continent, Africa my home. Ilapho into umuntu kunjengokushayiswa kwemoto, mawushayisa imoto kwashona umuntu noma kwalimala umuntu, ulinda amaphoyisa. Iwona ayoza kukhulula. Okusho ukuthi ke isimangaliso ngoba ama fit ranger aqashwe isimangaliso. Isimangaliso siyalazi iqiniso. Kunjalo nje. Isimangaliso silazi lonke iqiniso. Because okokuqala masikhuluma no CEO uthi kuthina masikhuluma naye because imoya isaphakeme uthi yebo khona ikhona into eyenzekile. Uthi yebo khona ikhona into eyenzekile umuntu ufuna nyusa amasokisi. Namanje basanyusa. Yabo because ngalesikhathi kwenzeka lento uCEO angisazi wayezoyapi kodwa uthi waye kwi-quarantine because isikhathi selokhu se-COVID uthi waye kwi-quarantine wayithola leyo nto kwi-quarantine ngabe i-quarantine ila ovalelwa khona wedwa yini uthi kodwa leyo nto wayithola ezoya khona lapho kuleyo ndawo wayeya kuyona waze wabuya ke weza kuthina seyibuya lapho le call nje wayithola esazoya lapho then ilapho esimbuza khona ukuthi laba abantu mabedubula umuntu umthetho vele uthi CEO umthetho uthi hlala kuleyo ndawo ukuze kufike amaphoyisa base beyephi bona mabethi umuntu abasambona. Mhlambe ake sibuze mhlambe sibuye ke mase singapha emaphoyiseni. Angazi noma kuyenziwa noma kwenziwa mhlambe sizokubuza ngoba sina inhlanhla abaseshi. I-statement bake bakufundela kusona. Abakazi. Statement into engayazi. Awuchazelwa lutho nje ukuthi nakhe sikutholayo. Lutho nje. Because ngeke ngahlangana nomunye umfana saba bangani nje. Sixoxela wangivezela enye into lo mfana wangitshela ukuthi into angitshela yona ya ngathi mangiyiveza kumthetho wathi umthetho kuyicala ukuthi uzoboshwa lo muntu mayevela manje ethi bakwenza ukuthi wathi lo muntu uzoboshwa bengaveli ngani ola lo ngoba khona umfana wayevela ukuthi cha waye khona kwenzeka lento lo muntu wayesendaweni errong vele lo ovelayo owaye kuma fit range ukhona ovelayo khona kodwa manje ukuvela kwakhe nama ngikwazi kumveza because angikwazi ukusuka ngiye kuyena futhi ngihambela nje kanje uthi ngithola mina ngomngani wami yes okwenzela uphenyo nje manje lwesinto obazi uyabazi abantu abasebenza ngale nabaxoshwa ngale ngalesikhathi kuqeda kwenzeka lento ngoba umseshi uthi kumina asikwazi ukubabona laba bantu because indlela abatrainwe ngayo ba amasosha then akubona abantu okwazi ukubabona okwazi ukubathola etshwaleni namani kuphi indlela abatrainwe ngayo bahlezi bevalelwe endaweni abahlala kuyona asikwazi ukubabona ba amasosha futhi waphinde waveza nokuthi akubona abantu bala kusho umseshi ukubheka manje kusho uthini lokho izo zonke nje izinto kusho ukuthi ezibanzima kuthini ukuthi sikwazi ukuqhubeka sikhulume lolu daba sithola information kuyo umseshi. Bengifuna ke ukuthi ungqingetshe inkinga yenu enkulu progress report ngumfowenu oqala ayikho into eqhubekayo ngaphandle ukuthi udaba lisesenkantolo. Yes ilokho. All right. Usimangaliswa ayikho into ayenzayo nangomncwaba kanihlangabezanga ngalutho. Ayikho into eyomncwabe sake sayenza. Sengisho ngaloya oqala lo oqala. Ayi angizwanga lutho baba noma angithi lo qala samncwabela ekhaya kaMamkhulu. Yes, yeah. Ayikho into engayizwa. Bafika kodwa wabona ukuzohlanganisa amehlo. Angikhumbuli noma ke kwakusebusuku cause nami ngafika ngoba sengiphutha ukuyofihla ngaphinde ngabuye ekseni. Mana kusho ukuthi mana ke nina umndeni ni makudutshula umuntu lapha ningena ngaphansi kwezigebengu. Shuthi mayidutshulelwe ngaphesheya
shuthi sangena angazi sangena kanjani angazi kungenwa kanjani ekuthenini singaba zigebengu because thina esikwazi ukuthi umuntu uma umfice endaweni errong ukuthi umbophe Ufuna ukuthi lokho abo esikwaziyo ahambe inkantolo. yes ilokho nje esikwaziyo all along since nami ngidoba nje kwenziwa leyo nto kodwa lento yokudutshulwana kuze kufa umuntu uyenzeka ngaphesheya ngale ndawo yesimangaliso Yes. yeah ayenzeki la emfuleni phakathi emfuleni ayenzeki Kodwa mase ningene ngale awusungalena endaweni yesimangaliso yes. umthetho wesimangaliso Ukuthi siyadubula la. engingazi waphasiswa phi ya Mase bedubulile vela banankinga bona bayikhulekele baqhubekela impilo unormal. yeah Ngapha uSAPS akanike progress report ekahle kule case ke yomfowenu lo wa 2021 yeah ngale nalihambe icala okonje into salihambe icala icala lise on ngathi lise on icala because ngale banayi case number okay Africa my continent Africa my home nanto kodaba luseyithebeni umfo kamdluli lo kwanibele udaba nelizwile udaba nelibonile la phansi kwezihlahla comment section anisilekelele ukuthi ke siyibamba kanjani le bayithola kanjani iclosure bafuna isiphetho esokuqala kodwa isiphetho esiyinkinga kakhulu lesi sesibili ngoba kuzobe manje akazi bemthi omunye umbuzo bengubuzile ukuthi imbomo iyamudla umuntu no imboma ingambulala kuphela ingambulala kuphela into edla umuntu ingwenya kungaba ingwenye ngadla umuntu ingwenya manje ukuthi wadliwa zingwenya kwadliwa zingwenya shuthi ba mawashona wadliwa zingwenya kofuna sibheke ukuthi bamdubula eqhele kangakanani eqhele kangakanani wayeseduze kangakanani namanzi yes babe sekuphi futhi bona ngoba ibona bazo witness bona kufuna besichazele laba ama fit range ngazi ukuthi ama fit range iwona kufuna sichazele ukuthi isidumbu sashonaphi ngoba ikhona icall mayikhona icall yabo ethi sebedubula umuntu because ngicabanga ukuthi enye into eyosilekelela kakhulu ukuthi sithole lama fit range ayekho yes if sekukhona angasekho angazi ukuthi iprocess izothini iyolandelwa kanjani isizathu kwenzakalana ngabibikho aresign noma axoshwa konke lapho kusho ukuthi kofuna ukubhekwe lapho ukuthi kwenzakalana ngicabanga ukuthi leyo isuke ingahluphi kakhulu angithi nje mangiqashiwe mina ake sithi ube bengiyiphoyisa mawu constable kuno supervisor wakho umphathi wakho sayitsheni yonke into eyenzeke la usayitshena ufikile immediate supervisor ufikile ngisho ngabe kuthi ufuna ukuresign uzoresigna le information sesiyithole yonke usayitsheni owaye in charge kwiscene ngalelo langa uyena okufanele ukuthi ke anikeze umseshi yonke information ukuthi kwenzekalani noma kungayena ozonikeza umseshi uzonikeza abaphathi bakhe bese ukuthi ke usimangaliso uphethe yonke idata yonke information ukuthi kwenzakalani ngalolu suku bese ke usimangaliso uzothatha through uspokesperson wabo iPRO public relations usezonikeza ubanike manje uzonikeza umphakathi noma uzonikeza usayitsheni okumseshi ukuthi kulolu daba luhambe kanje asinankinga nomuntu owenza icala lapha on the ground asinayo inkinga kunjengokuthi imoto ifika ishayise ibulala umuntu noma ibulala umuntu bese udriver yabaleka asinankinga no driver obalekile inkinga umnikazi wemoto uzofika la asitshene ukuthi udriver usibanibani wakasibanibani endaweni ethize somthola kanje bese ke amaphoyisa azothatha i-evidence ela izobe isisho ukuthi lo noma aboswarizana sizomlanda abuye azoma emela leli icala noma agwetshwe leli icala ilokho mina engikwazi engicabanga ukuthi kufanele kwenzeke kodwa ke into esizoyenza mhlambe ke sizokhuluma nesimangaliso sikhulume namaphoyisa wakwaya nike naba nalo ithuba nomphathi wabaseshi ukuyozwakalisa ukuthi ayimphathi wabaseshi asenelisekile ngomseshi wethu asikaze nanomphathi station akaze nikhulume naye umuntu esakhuluma naye angazi umphathi station kodwa lapha eMtubu
angasubani kodwa something unyanda ya. Okay. No kulungile into esizoyenza. Sake sakhuluma naye because uyena umuntu oqala sakhuluma naye nobaba waphinde wabuyela kuyena. Kodwa ke waphinde wamvezela enye into ubaba lo wamphathi ukuthi kunebhuni eli wrong lapha ngaphakathi eSt Lucia. Lali ku lama fit range. Waveza lokho ubaba wabuye wangitshela wathi hayi umnyando. Oh, okay. Umnyando lona Shothi umnyando. Okay, ngisombheka ukuthi ubani. Wakuveza ukuthi hayi uthe umnyando. Khona ibhunu elinenkinga lapha okungenzeka ukuthi yonke lento le process iyali involve. Khona uro because masilapha nokuqala nje sithi siyobheka ukuthi ibhano libuya nani ngale lithi kuthina liyokwenza sure ukuthi umuntu wethu siyamthola. Yabo. Ilagcina nje likhulumele leyo nto nathi because makubuya abama laba bathatha ithombe ama photographer la. Yes, makubuya bona lali nabo nalo. Ngikhumbula kahle lehla kanye nabo nje. Because nebhano leliqashiwe laliqashule labhano because akulona la khona. Kodwa ke I'm sure ukuthi ibhano laseliqashwa nje because lalivele liqashwe lihambisa ama fit range. Usekhanjiswa laba bama footage kwase kuukwenza nje uvela umuntu wayengasekho esibuyisini. Ya ngoba izobuyithi ukuhlehla kancane izothi njoba ngeke ngakhuluma ngezilwane sekufuneka ngoba ipossibility kufanele ukuthi lento ngabe isobala manje ukuthi izilwane esinazo ezilapha esimangaliso kule yandawo abadoba kuyona sinengwenya sinemboma asinalo ibhubesi vele ibhubesi lingambulala umuntu alimudla umuntu izilwane ezidla umuntu zingakanani uyabona yabo lento esike sakhuluma ngayo lo izolekelela kulomsebenzi ukuthi ke isidumbu kanti sishonipho basifuna isidumbu bese kuthiwa lo mlilo oshisiwe la kungenzeka yini ukuthi mhlambe kanti bekushiswa umuntu kulezi ikephe lezi kungenzeka ngicine uthi ukuthi ke uma ukuthi akutholakala lutho kanti nezilwane ziyakwazi ukubhayileka out uthiwa no izilwane la azimudla umuntu zimluma mayisaphila singamluma zimbulale kodwa mayisefila azimudli manje into esesele naye option esinayo la sinokuthi mhlambe wathathwa wayolahlwa phakathi ekujuleni komfula noma lo muntu lo ushiswe la ebusuku bonke ngalomlilo lo ngoba ukushiswa kwezikebhe kufuna ngabe siyachazelwa ngabe wonke umuntu uyazi ukuthi hayi izikebhe zayishiselwane kwenze ukuthi ke singabi nayo imizindlo ethi ngenzeka ukuthi bamshisa kodwa ke asona amaphoyisa asibona abaseshi asona ama fit ranger kodwa sifuna isiphetho ukuthi isidumbu sensizwa yakwamdluli siphi namhlanje 2026 uJuly umhla ka30 phela inyanga lento yenzeka ngoNovember ngo2021 5 years is gone oka 6 unyaka namanje isiphetha basitholile siyacela simangaliso siyacela SAPS ngicabanga ukuthi ibona abantu abazosinikeza impendulo asivale la kwi comment section ngoba enye into ezokwenzeka nansi comment section phansi kwezihlahla nazi izihlahla esikhuluma ngazo nazi izihlahla siphansi kwezihlahla ufaka umbono wakho ozosilekelela ukuthi yini enye singayenza siyalithola ithuba lokuthi mathi sifakudaba bese ke sifunda futhi ama comments yini abangayenza abakwamdluli u1 kodwa ngiyazi ukuthi kusazovela nabanyeke abanomndeni ofana nokwamdluli abahlukumezeke njengabakwamdluli be it indaba sesimangaliso noma indaba ngapha kwezemvelo la abantu khona uzothiwa walonywa ibhubesi lingaphandle ibhubesi umuntu akazanxephezeleke ade sikhuluma ngakho ke ekseni sitshelwa abantu la kwe comment section ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ke la kuvuleka ican of worm la sokhulumeka khona ukuthi ke abantu
usimangaliso egameni lesimangaliso abantu bahlukumezeka kangakanani mase behlukumezekile isimangaliso sibuya kangakanani ukuzohlanganisa amehlo nomphakathi silekelele sikhiphe isinxephezelo one part ngapha kwi-inland ezemvelo bangakanani abantu abahlukumezekile ngoba ngapha kwi-inland kuhlukumezeka abantu uqobo phinde zohlukumezeka imfuyo kubonakala ukuthi amabhubesi kubonakala ukuthi izindlovu kodwa bese kuthiwa hayi leli bhubesi ngazothi bekungalona elithu indlela aluma ngayo akona awethu abantu begcine behlukumezwa zilwane bengatholi inxephezelo mhlambe udaba esogcina sesikhuluma ngoba le yakwamdluli udaba lokuqala lolu esikhuluma ngalo kuhlukumezeka umndeni uhlukunyezwa ukuthi ke kulungile phela ubonile wazingela la ngafanele azingele khona wadoba la ngafanele adobe khona kodwa phela isidumbu siyasifuna isidumbu ukuthi sikwazi ukuyongcwaba ilapho uqala khona ukuhlukumezeka uma umuntu ezobulawa instead uthi aboshwe ngoba kuyacaca ukuthi ubulawa ibona abashilwa asoli akukhona ukuthi alleged ibona abashilwa sebedubula umuntu uma ukuthi lenkulumo ihamba kanjalo sicela kwi-comment section nisilekelele nabantu abanamajazi amnyama abangabameli basilekelele ukuthi iyiphi indlela singayithola laba bomndeni abanawo namandla futhi abameli sicela ukuthi ke nisilekelele sibonge ukuthi singafika kanjani esiphethweni I thank you.